1 chapter number 19. Sifunda amavesi verse 8 kahle but ukuze kwesinye isikhathi indaba uyizwe kahle kufanele uthi ukuhlehla. Lethi kepha verse number 25, kepha kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina uMaria umka Cleopas noMaria uMagdalene. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Emva kwalokho Jesu ekwazi ukuthi konke sekuphelele. Ufuna underline lelo. Emva kwalokho esazi ukuthi konke sekuphelele ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile esekwazi ukuthi sekuphelele, wathi ngomile. Kwakubekiwe khona isitsha segcwele uviniga, khona bachoma ilula ligcwele uviniga othini lwehisopi, baliyisa emlonyeni wakhe. Wathi ukuba uJesu ewamkele uviniga, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda lakhe wafa. Ngifuna ukuhlanganisa lamagama amabili. Leli lithi wathi esazi ukuthi kuphelele, wathi kufeziwe. Ambe sithathe konke lamavesi, sithathe those two phrases engifisa ukuthi nakulo mthandazo siphume sinawo. Wathi esazi ukuthi konke kuphelele, wathi kufeziwe. Wathi kufeziwe ngoba esazi ukuthi kuphelele. Amandla noma into eyamphusha ukuthi amemeze athi kufeziwe ukuthi wayesazi ukuthi konke kuphelele. Leli gama elithi kuphelele lisho ukuthi akusasele lutho, lisho ukuthi akusashodi lutho. Leli gama elithi kuphelele lisho ukuthi akusekho kungenzeki. Leli gama elithi kuphelele lisho ukuthi the access is allowed. Leli gama elithi kuphelele lisho ukuthi akekho osengafika ngami abe denied, ngoba konke sekufeziwe, sekwenziwe. In other words, sekuqediwe okwakufanele kwenziwe. Amagama ke athi kufeziwe, uzobona ukuthi mawustudisha chronologically izwi likaNkulunkulu, emva kokuthi athi kufeziwe, enye yezinto ilanga laba mnyama, kusho ukuthi wavuma imvelo ukuthi lona uyakwazi ukujikisa imini bebusuku, because sekuphele amandla akhe, they go across. The second thing that happened, kwaqhephuka amadwala. Kwacaca ukuthi izinto ezilukhuni ey'dinga isando, uma yena ethi kufeziwe ziyayiqhephukela.
which simply means the possibilities of all possible things. But okwesithathu okwenzeka kwadabuka isihenqo sethempeli esasivale ukuthi kungangeni wonke umuntu endaweni engcwele kwacaca ukuthi umethi kufeziwe indlela eyengcwele endaweni engcwele the access is allowed at any time sesingafika endaweni engcwele ngaso sonke isikhathi. But the last and not the least, lethi iBhayibheli kwabonakala amathuna abangcwele evuleka bephuma abangcwele bengena emzini ongcwele. Ngiyazi ukuthi ngokwabantu betheology kwesinye isikhathi bathi ngaleso sikhathi ngoba i-Hades ne-Paradise kwakungaphezansi uma ethi kufeziwe kwahlukana e-Paradise. Ngiyakhumbula uLuke 16 la khona elithi isicebi sathi sesifile saphakamisa amehlo sambona uLazaro sengazathi lezi indawo zazihlalelene ziseduze, kodwa umethi kufeziwe wathutha iParadise la phezulu la kwasala iHades phansi. Kwacaca ukuthi abakaNkulunkulu nabakaSathane bahlukene. Akasakwa uyabona sesiyimystery manje, abakwazi ukusibona, awukwazi kuba neaccess, full access ey'ntweni zakho nakuwe abantu bakaSathane. So now nansi-ke into engifuna nihambe nayo bazalwane namhlanje nekuseni ile eyokuthi uma sikhuleka uma sethe kufeziwe asikhuleki from the side of trying, sikhuleka from the side of victory. Uma siya kuNkulunkulu siya emthandazweni ungasalokhu ucabanga izinto eziningi, kholwa thina yonke into yethu siyenza from the side of victory. Sekuphelele, sekufeziwe. Uma nginesifo ngiya kuye, ngiya esayidini lokuphila hayi esayidini lokufa. Uma ngiya for impumelelo, I come to him from the side esayidini lokwamukela. Hallelujah. Yazi ukuthi ngasemthethweni sonke isikhathi they had to ukuthi bafeze lo mthetho, bagcwalise lo mthetho, bagcwalise lo mthetho, bagcwalise lo mthetho ukuze afike la afuna ukufika khona noNkulunkulu. But thina bazalwane uma sifasta asifasteli ukuthi bazalwane sithole impumelelo. Sifastela ukuthi we suppress the flesh ukuze ingabi sasinikeza amandla kithi as we access the presence of God. Asinikeli ngoba sizama ukuthi sibe ngcono empilweni. Sinikela from the side of victory. Sithandaza from the side of victory. Uyabona thina siphila impilo engcwele hayi ngoba sizama ukuyiphila, siphila from the side esayidini eseyivela izinto zenzekile. Siyakholwa izinto zethu si-accessa ngokukholwa ukuthi wathi uma sekuphelele wathi kufeziwe. So now we really need to understand. Uyabona njengoba sithandaza asizami ukuthola impendulo, kodwa sithandaza ngenxa yokuthi siqhamuka esayidini lakhe asethe sekufeziwe impendulo possible
Ama-blessings are possible. Ukunqoba ku-possible. Yonke into possible. Okwakho is to rise to what is finished. Finished. So we really need bazalwane ukumkholwa uNkulunkulu. Ukumkholwa uJesu ukuthi umsebenzi wakhe wokufa esibhambanweni umsebenzi wokuqedela yonke into. Thina sesiza ngokukholwa. Uma ufuna insindiso, ukholwe enhlizweni, uvume ngomlomo, usindiswe. Uma khona intaba phambi kwakho, ngokukholwa utshela intaba ukuthi ayinqubuleke iphonseke olwandle. You don't need to touch intaba. Awuyithinti indaba. Awudingi ukuthi nawe ezinye zezinto sike sibanjwe umoya wokungakholwa sesikholwa. Uyabona ukuthi ma uthandaza ufise sengazathi ungahamba igceke lonke ukuze kungangeni imfene la. Ayibona lento la. Into enhle kakhulu, and is a spiritual exercise, but ibuye kuveze nje ukungakholwa ukuthi uma endlini yakho uthi ngiyabonga ukuthi ayikho into engangena la engafanele ukungena la. You see, sekwafezwa ayisekho isidingo sokuhambe ubamba amapholo endlu yakho. Uyabona ngwapenda ngegazi likaJesu. Uyabona zonke lezo zinto engazathi wena usuhambe ekholweni okudlula kwabanye. Sekwafezwa. Feziwe. So okwakho is to rise. One of the things that I was looking at indodana yolahleko bazalwane ifike yaya kubaba wayo yathatha konke okungokwayo. So uma ithatha konke okungokwayo umbuzo uthi in the scripture angiboni ubaba eyitshela ukuthi khona into zayo. But ngenxa kuba indodana ikhula yazi ukuthi kukhona into zamhla. Ngenxa yokuba yini bazalwane? Ukuba indodana kukunikeza ulwazi lwe-inheritance engakafiki ezandleni zakho. Ukuba indodana. But yathatha izinto zayo yahamba yayozimosha. Lithi iBhayibheli yazidla kabi izinto. Yazidla nabantu abarong. Niyasazi story. Yadla budlapha. Yabazi ukudla budlapha. Into ongayisebenzelanga. Yadla budlapha le ndodana. Chapter number 15 lo encwadini kaLuka. Kuthe uma sekuphelile yayibuza umbuzo. Yayibuza nje umbuzo. Lo mbuzo yayibuza wona I like it more ifunda from the original Bible. Ithi from the original Bible. Bangaka abaqashwa bakababa abahlala endlini kababa abadla ukudla kababa ba-enjoya ipresence kababa. Mina ngihlupheka ngiyindodana. Amanye amagama irealize ukuthi the wrong people are enjoying my benefits. That's what he realized. What noma idle ifa elifune budlapha yalidla budlapha eliqeda budlapha. Kodwa ngenxa ukuthi indodana yathi ubudodana bunginiki access. Ndodana. iBhayibheli lithi yathi qhamuka ngoba ubaba wayibona yanquma ukuthi izofika ethini. Izinto eyayinquma ukuthi izofika izisho. Uyabona ukuthi izinto izomuntu ongakholwa esondela kubaba wakhe. Ngizofika kubaba ngifike ngithi ngonile. Angifanele izulu, angifanele uwe baba, angifanele. Anginiyazi ukuthi emthandazweni yena. Leyo ukuthi angifanele Nkosi, angifanele. I'm not worthy.
I'm not worthy. Iyona nto ke leyo esibanga ngayo umsindo emthandazweni. Angifanele. Angifanele. Nendodana yazilungiselela yazinika amazwi yokuthi uma ngifika ngizofika ngithi baba angifanele ifa ngilidle ngaliqeda Nkosi sengifuna ukuba omunye wesebenzi. Kwasho ukuthi umdodana igazi elikuyo is the same blood that is in the father. Igazi lenta yiyo iyanqaba ukuthi akabe isebenzi. Yes, you see, uma sondela kuNkulunkulu, we must have that. Kukhona ezinye uyabona lento ukuthi usindisiwe umntwana lithi phela iBhayibheli bonke abamamukela uchapter 1 encwadini kaJohn verse number 12 bonke abamamukelayo wabanika ukuthi babe ngabantwana bakhe laba bakholwa egameni lakhe. Asitandazi ngoba sizama asifani nezwe izwe bengilalela iradio la ngazi ukuthi kwenzekeni akuseyona into ejwayele ukuyilalela njalo. So ngiyalalela bababuza ukuthi njengoba kuqala unyaka yini emoyeni ekusizayo. Hayi mina ngiyathanda uthandaza ngoJanuwari kuphela. Uyabona nje abanye kusukela ngesonto bazobe bengasena business with God. Uyabona abasena business ngoba sebethandazile bona sebelungiselela unyaka baqeda. Aniyazi leyo nto bazalwane uthi khona abathandeza ngoJanuwari ngeke siphinde sibabone. Ngeke siphinde sibabone. Ohlala ubuzo washonaphi ubani lo owayevama ukuhlala ngapha nje ethanda. Mama uyazi lento yongakholwa ibhlungu kabe. Abantu abazi ukuthi ukukholwa inkosi uJesu ungena entweni epheleleyo, but consistency keeps the miracles to happen in your life every day. So bazalwane wathi uma uJesu sebona ukuthi kuphelele wathi ufezile. So everything is possible. So now bathi abantu the sky is the limit. Mina ngifuna ukuthi heaven is the limit. Ayikho into yophinde ikuvimbe, ayikho into yophinde ikwazi. Ayikho into yophinde ikwazi ukuthi ikuvimbe ukuthi ube yilento kufanele ube yiyo. Ngoba uJesu esazi ukuthi kuphelele wathi ufezile. So kufuneka sihambe sazi, you know, for me ukuthi umndeni wami ube yilento engifisa ube yiyo. So kufanele ngithi Nkosi ngomsebenzi opheleleyo wawenza esiphambanweni. Lungisa lengane, ulungise lengane. Ayilunge lengane. Nkosi ngomsebenzi ophelele esiphambanweni. Angikwazi ukuhlala ngingasebenzi. Ngomsebenzi oqeda esiphambanweni. Angikwazi ukubuya ngilambe. Nkosi ngomsebenzi oqeda esiphambanweni. Akukwazi ukupronyotwa umhedeni olala nenyoka kusale mina ningapronyotwa. Kodwa niyizwa bazalwane ngomsebenzi opheleleyo. We come from that side, the side of victory. We are not coming from the side of trying. Sikhamba ngaseside. Uyabona ngesikhathi bengidiagnose ukuthi ne-sugar diabetes. Bathi isifo esingalapheki. Uyabona ngiyaphila. And ungixolele dokotela. Amaphilisi ngawagcina kuloya nyaka. Amaphilisi. Kwafika la khona understand ukuthi ngenxa yomsebenzi owawuphelelisa eGolgotha eCalvary ukuphila ngokwami
Not ukuthi odokotela benza umsebenzi omubi, benza umsebenzi right kakhulu. They are saving people every day. Ngamandla kaNkulunkulu. But kubiza into ye faith, i-decision yomzalwane ngenxa yokholo oluphakathi kwakhe noNkulunkulu. Through the finished work. Kuthe esebona ukuthi konke kuphelele. Wathi kufeziwe. You can be anything. You can be anything. Uyabona ake ngimemezele yonke lemthandazo yakho uyithandaza la uyithandaza from the side of victory. Vele penduliwe. All that is needed. All that is needed. Okay, is the manifestation. Usathane kuzongena la between impendulo ne-manifestation. Abese nyakazisa ukukholwa kwakho. Bese kuthi impendulo ekade usunayo igcina ingafika. That is the work of the devil. Usathane akasavimbi izinto. Usenyakazisa ukholo lwakho ntenge ukuze lokho uJesu akwenzele khona kunqatshwe ukuthi nginje na mina. Hawu ngiqhamuke ekhaya linje. Ususindisiwe, usumntwana kaNkulunkulu. Ukuhlukanisile neqalekiso ne-background yakini ebhedayo. Yingakho sekufuneka ubuyele ekhaya uyolungisa izinto kuleya background. Angeke kubuyele ekhaya usahlulwa ukuthi wena ube necross yenyanga yonke. Uzokwazi kanjani ukuyosiza lapha yababona uJesu ukuthi uyakwazi ukunyusa umuntu. Ngiyanazi nina ukuthi mhlambe nina niqhamuka kuma background angconywana. Mina ngiqhamuka kwi background la kungekho lutho khona. Okufanele ukuthi ngibuyele emuva ukuthi ngakhe indlu yokuqala. So ukuphelela ukuthi ufike ezintweni ezipheleleyo nezifeziweyo sekuphezulu kwamandla akho ukuthi umkholo ungavumi usathana nyakazise ukholo lwakho ugcine ngokholo lwakho uyamukela udedele wamukele udedele wena uphila ngokunqaka udedele izinto zamukelazi kusize zizisize nabantu abadepende kuwe. So kwathi kuba abona ukuthi konke sekuphelele wayesiya declare ukuthi sekufeziwe. The access is allowed. So kholwa ngisho ukuthi ke ngalawo mazwi asho ukuthi yeka yini ukuthandaza. No, we are commanded to pray without ceasing. In fact, akusiyo umthandazo wangempela lo oka 14 days. Umthandazo wangempela lo every day. Pray without ceasing. So asikholwe uNkulunkulu noma uthandaza akungaveli izono zakhe ezindala phambi kwakho ube umntwana kaNkulunkulu. Yabona njengoba sithandaza ifilimu edlala la engqondweni yakho uthi Nkosi nalezi ngicela nalezi engingazaziyo. Nkosi baba ukhumbule nalokho yana okuyihlaza impela nawe owakwenza waze wayinyanya emva kokuthi uyenzile le nto. Yazi ukuthi uthe ufeziwe sekuphelele. And you must live up to that. Ukuthi mawusumamukele njengenkosi nomsindisi wakusindisa wathi uxolelwe izono yena incwadi yamahubo ithi njengempumalanga ehlokene nentshonalanga. Kanlisho ukuthi leli Bible leli verse lithi there is now no condemnation to those that are in Christ. Akusekho that is Romans chapter 8 verse 1. Akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu.
but ubambe ke lo line ethi bengasahambi ngokwenyama sebehamba ngokomoya. So kufanele ubambe lawo ma techniques nje okukholwa ukuze wazi ukuthi empilweni konke uJesu wakuphelelisa. Asithandaze baba egameni lika Jesu Kristu, akekho ngempela onjengawe.